Chama amantombazane ayaphapha yo, especially le ende leyana. Sanibonani. Ukhipha right. Awusabona mama right? Naphila njani? Anami right. Sathi ngala ndaba yayizona. Vele sengicabangile leyo ndaba leyo. Ikhona vele umuntu engithandayo. Hayibo ubani loyo? Wise. Angcono mina usho kanjalo ayi. Ayi umuntu uzobayangifaka kamnandi namhlanje. Hayi. Wangijabulisa yena. Ayi uqala yamanangami. Anawo ngiyahamba. Hayi ngiyazi ngiyakuthanda ke mama, ngiyahamba. Awu sisi wami. Kodwa umuntu akashiya impela ukhona. Unabangani bayimfahla abangaka. Kwenzeni? Wena ufuna ngizame intombi kodwa ufuna ukuthi mina ngijoyine. Okay, khona senze la idea. Ngizamile intombi. Kodwa mina inkinga nginabo abangani lana. Hayi, intombazane yaphapha iyazana nabantu esikhathini ngokushesha nje. Awu. Mina ngizokuzamela wona la ngizokhala nawo kodwa ayangicabanga ukuwathanda. Yo. Hayi, yenza plan kodwa nawo umuntu. Kodwa hayi imgunda. Into engabukeki, into ebukayo. Mhlawumbe mina ngihlala la ngabukeki. Guys, so ama-plans wethu yini for the weekend? Yo, nizwile ukuthi khona intombazana entsha efikile la eKasi. Lindo. Yo, mimi kombe. Nalo Ulugeni. nipata nini? Basi ngapi uligizo ndio wewe ungakhona. Hayi khona mfana ngisiphanda. Uba kama leo mpani mali. Ipepo Hlala kuphi? angazi ihlala. Ayangijayela mntana le. Ngisiphela wena manje ngiphetho. Ungawari ngiphinde indaba ungayisilethi. Ya ungasabi. Mina ngizovanga ukukhuluma naye phela ngeke. Sengilokhu ngikuphela ikhala sami. Lapho sengikhumbule ngikola nemali. Ufuna ukuhamba manje ngakukhamba. Ufuna ukuhamba. Strapip. Na. Nani pana Ya. Neza kwamba ishayile futhi impithe. Lentana le mbile ya. Ibaphindile. Yo. Kanjani manje? Yo angazi futhi.
Uthi lebe shesi izikuta lapha inyama ethu hayi umjitha wakho lo sifundisa amasimba lo. Manje wena ngambani nodineka phezu. Hey makhokholo ethu kanjalo baba. Awungayi njalo phela uzokhetha lo ma-3. Hawu mabhebeza phela uzothini mema sengena mali. Hayi. Hawu mfethu Afethu yazi khona esinye ngisolile nje naso so Nami ngiyakutshela ngibambile njalo. esiyima nje Uzosibona ntwana yami. ukuthi ngingasamela impendulo mfethu Uzosibonela ngamehlo wakho ngani. hayi wena angithembi wena Ntwana uzosibonela. akuthembi wena namathama wami yabo mina akuthembi njalo nje Ngiyakutshela. aha nawa la majita mfethu Haya. Sorry small. it's cool Nani. abafethu yazi ukuthi ngithole intombi lapha ya and ngisamele answer lapha Nami ngibambile la bambi ngiyamtshela noma ngiyaphisa. ayile angithembi le Ngiyaphisa nizozibonela majenti. babuye enye nayo so iyashaya Kumele nimbonise lo muntu kumele nimbonise. Ngiyamhalela. Asiyilanda lengane silandeni yabo Asilandeli. silandeni Asilandeli. Ngiyazi ukuthi nokuthi ushaya intwana yazi usashaya wena nje uyashaya ayimphezulu lento alazana intamanje zadelela wena yazi usashaya vele uyazenza phezulu lento alazana mfethu mawuyekela uzogcina zikudelela yabo athi sihlale kancane la ngona shashishisele yabo ngiphi Evolution 3 yeah uwephrezenta nasela kunona usheshe ngisheshe hayi ngawo abantu wasiko awusabona ke mfethu into ekhuluma ngayo ngiyabona hayi khangu blame unjalo intwana uziyabona azidefela ayinjalo njengoba nami ngiyakunika ngemvumo kodwa uyaropa wena awukwazi ukushaya abantu abawu3 abafana utholile kodwa izwile ukuthi ushaya abafana yini lengawe phela hayi mfethu ngishaya everyday la Para masabantu asifani ucabona mangahlala nami ngizokufaka kuma-picnic hayi lento zakho zamalokhali lezi hayi athi ngene-ke nakuma-picnic ngibonke phela ngisho kanje hayi asingene ema-picnic Ekaw nakuba ngivalele emaselini and Friday ekushutha umuntu uzophuma amandini eshkaw hayi labo khata baba hiyo namna ngishane ethu man awungahambi lo intombana la asibe ke stage le Ayiyo le ntwana ebashayayo incane kanje. Ani ndididaya